Nkosi yamakhosi, ngiyalikhetha unyazi lwezulu, amen. Umfundisi umchuno enquthu. Ngiyabonga Nkosi ukungimema emkhosini omkhulu kangaka, lapho safikelwa khona into enhle abanye abazange bayibone kodwa abazali bethu bayibona. Sase siyazalwa kuyo. Ngiyakhumbula nje ngalobu buNazarethe ezweni lakithi, umuzi wakithi wona kuphela owawungabethele abanye abantu bebethela inyaka nonyaka kuphuma inkomo. Bethi babethelela izulu, babethelela zonke izinto, ngoba kwafika wena Shembo ingcwele, wafike wathi nansi indlela obaba bangena endleleni yasezulwini. Amen. Wafika uBhombela nasezweni lakithi. uBhombela sizwa kuthiwa wafikela emzini wakwaNtombela. Wathi efikela emzini wakwaNtombela, wafika amadoda engekho. Ngaleso sikhathi kwakuyisikhathi sezimpi. Wafike wabuza wathi, apha amadoda kulelizwe? Kwathiwa amadoda wekho asempini. Wathi hambani niwatshela ukuthi awabuye, impi siyaphela manje, ababuye beze ekhaya. Kwakufika uNkulunkulu alandwa amadoda abuya azohlala la. Afika abona umuntu nje, wavalelisa, wahamba wawelela ngaphesheya komzinyathi. Ngithi mangithi ngiyabheka lapha kaya okukhonjwa khona ukuthi wahamba la, okufanekiselwa khona ukuthi ngabe wahamba la, ukuthi wahamba kanjani ngoba kusemahlathini akukho ngisho indlela. Wawelela ngaphesheya emzini wakwaShabalala. Wathi mayefika emzini wakwaShabalala, wafika wabhabhadisa indoda yakhona. Wathi mayesehamba wasethi, kodwa amaNazaretha awakazi ukuba khona kulelizwe, ayobuya bekhona. Laba lodwa leli khehla lakwaShabalala, laba lodwa njengokusho kukaNkulunkulu. Waze walikhumbula uNkulunkulu, walithatha lahamba. Lithe mangabe selihambile kule minyakana nje embalwa edlule, ithe amaNazaretha asezelwe la, washo ukukhuluma ngawo uBhombela wathi ayobuya bekhona. Sekunethempela manje. Amen. Silandela ke uNkulunkulu njalo bancane. Nami ngithi angibonge nje ngoba ngisho ukuphila kwami noma ukuba khona kwami kungoba kwafika uBhombela. Uma kule minyaka eyisithupha edlule uBhombela unyazi seluzoya luzoba no one day emele, lase luyahamba luya emele, luthe lungakayemele. Wasefika amadoda kwaNtombela, afika kwenye insizwa yakhona isiyiNazarethe la. Bazoyikhumbuza bathi lapha kwafika uNkulunkulu akemukelwanga ngalutho. Ngoba wena sikuthumile ukuthi uzosikhonzela, sicela ukuthi usemukelele. Ngafike ngabanikeza umfundisi uNtombela, nabefika lapha emele ngabanikeza umfundisi uNtombela na. Babeqhuba inkomo bewemukela uBhombela owafika eminyakeni emidala kakhulu. Nami ke ngithi ngiyabonga Nkosi yezulu nomhlaba ngoba ungimemile ukuba ngibe khona la. Ukukhulumekayo bancane. Wokukhulumekayo nawe lapho khona ufunde silabelela 138. Awusifunde nje lapho khona ukuthi mangabe lamazwi ekuthinta, lamazwi akhulunywayo, lamazwi nje akhulunywayo mangabe fika enhlizweni yakho, ukuthi uwe lo odunga wamanzi, uwe lo odunga ichibi. Nkosi busiseni kuzwini. Jabani